sami njalo masixabana unungibizela makini abafowenu beze kumina bendiza beze bangabasabuza bafike bezongithanqaza fike bezongisaqaza sandwa sami njalo masitwistana mina nawe bona ngabafowenu lasinselwe sela bafana bayinqaba bafika kumina bafike bengabesebuza ngizoseqhuma impama ngithi ngisabheke bona ngizoninqindi yabashana ne shayo umndeni wala ekhaya engisayimela lento sento sami uzongiqolela hayi ngiyakuqhathulula ngoba ngizophela umpentshisi ne ukuthi ngizophela induku ne asakwazi ukusolve indaba zethu sobabili ngoba le ndaba sayiqala sobabili hayi manje kuqhamuka iningi ibambe DJ